Bawadla amafa, wadla amafa ngephepha. Sathula singenakubiza abameli, besingenayo imali yamaphepha ze sibakhokhele. Phela laba banamalungelo abhalwe phansi emaphepheni, emabhukwini kumthethosisekelo. Iphepha ilona sisekelo. Kulo mthethosisekelo yazi bayaphatha ngephepha, bakwenza konke ngephepha. Akusekho kuphepha la, noma laba sebengafika nephepha la elithi masibulawe, sothula ngokubulawa obani iphepha. Makuvunyelwane kumele kubonakale ephepheni. Indaba zethu azinaphepha kanti nali iphepha. Utshani, utshani abusazindaba zonke phelele ephepheni. Le ndaba ayisadingi nabasiki bebunda zezithutha kanti nali iphepha liyazithutha, ziyehla isithunzi. Yila maphepha phansi badicilelo, yila maphepha phansi kuyashicilela na amaphepha, dlala amaphepha, baphatha ngephepha. Akusekho kuphepha la, noma laba sebengafika nephepha la elithi masibulawe, sothula ngokubulawa obani iphepha. Lelizwe selaphathwa amaphepha. Ngithe lelizwe selaphathwa amaphepha. Sithi noma saxoxa sithi asixobeni, kusengasasisexobeni ey'hlokweni zamaphepha. Sisiyabuza amaphepha bayithole kanjani, bazothi umthombo uthembekile. Bathi asiphawule, sithule singaphawuli. Kwalokho bawukhipha ephepheni, akatholakalanga ukuphawula. Hayi bo, nakhu udlala amaphepha bo. Uphuma kwelanga sekuphuma kwendaba. Ngenkathi amazolo eshabalala, asuke eshabalala nezayizolo. Liphuma ilanga nezanamuhla la siyagobhoza. La maphepha asephenduke iso lezwe, azikho angazazi. Ngamafuphi nje, lelizwe selaphathwa amaphepha. Undumisi igama.